Sanibona. Waze wangigila uCapitec Bank. Angigowe ngiyafokofa. Sanibona, ukugama lami nguSimphiwe akaMasuku, intombi yaseNgoje. Ayike guys, 2025 ungihambele kahle yonke into. Mina guys ngiyadayisa, mina ngiyaphusha. Yabo makhulu ngabanye abafazi abaphushayila empilweni. I'm one of those women. Ngiyaphusha ilife, ngiyalwa nelife. 2025 yonke into ibihamba kahle guys. Ngiyadayisa impahla, ngiyadayisa amateki, ngiyadayisa kwasani. Yes. Kuvele kufike uCapital Food. Ngisho phakathi kungihambele kahle kakhulu uCapital Food. Ngiwabona ama savings futhi ngiwasave, ngisave guys, ngisave. Kuthe ngo-August imoto yami ibingihlupha, ngadecide ukuthi ngiyidayise with the purpose of buying another car, enye model right engezokungihlupha. Bengifuna ukuthenga ibrand yakaKia. Ithengwe imoto yami, ithengwe iclient laseBotswana, cabanga ayifake imali FNB. Mina ngokubona nje ukuthi ngizoyidla le mali. Capital Food ubuza kabi kakhulu. Ngizose ngifake la futhi le mali yemonto. Ngcono ngiyithathe ngifake ku-32 days notice wase Capitec. Ngitransfer imali yami from FNB wami ngiyifaka kwa Capitec ebhenkini lami lika 18 years. Uma ngiyifaka ebhenki lami laka 18 years, inyanga eyi1 guys, same week ngithi nje ngizothatha lo mali ke manje sengihlanganisa nale ngenze ka Capital Food ngiyothenga imoto. Bavele bayiblock account yami without a notice. Angikho ngaleso sikhathi ngisemaputo, ngisitshela ukuthi maybe it's because ngicross border. Ngithi hayibo ngiqala mase cross border kwenzakalani, ngibuye ngiye branchini. Ayikho into engayenzanga guys, awekho ama document engawasubmitanga according to their demands. Ngasubmita yonke into. Ngithi mina kubo, but why ninga notice? Ngi customer line for 18 years. Yabo, okokuqala why ninga notice? Number 2, if kukhona something ini investigatayo eningayitholi kunemali nama question ngayo ukuthi iphuma phi. But nibonile mos ukuthi akuyona yonke imali ebengiyithola ngoCapital Food emabethi izathu ukuthi ngidlala uCapital Food ama lokhuzani wabo ibank labo allow ama interest from betting. That's how they told me. So that's why they blocked my account. So their account yami is under investigation. We guys, ayikho imizamo engayizamanga. That's okay. Ngicela nirelease imali yami ke leni ibonile ukuthi ibiphuma ka FNB. Nenye imali yami engahlangene no Capital Food. Nithathe ke le ka Capital Food. It didn't work out, guys. You know what is said kakhulu about my issue is that the way the bank ibeli ithemba lami bafethu ngakhona. Lela bank ngithathe i-life cover 42 months ago. Ngathatha i-life cover yey'ngane zami. Ngathatha ama-funeral cover. I-funeral cover yey'ngane. Ngakhokha guys, ngazizama ukukhokha ama-premiums akhona. Knowing very well ukuthi mina anginawo ama-siblings. Anginabo abazali. Iy'ngane zami azinabani. Uma ngathiwa ngiyashona manje, akekho ngempela umuntu onganakekela iy'ngane zami. Okungenani iy'ngane zami ngishiye zine-shelter, ngishiye zinemali yokuthi zikwazi ukuqhubeka ifunde. Uyabo? Zingahluphi abantu. Ithemba lami lonke belikulela bank. Ngakhokha ngathembeka. Ngibhizi futhi ngaleso sikhathi nabo sizama indaba yokuhlanganisa ukuthatha ilokhuzani i-home loan khona futhi because ngibhenka kahle. Sekusele nje engaka. Bathi lukisa la i-credit score na. We guys, kushabalale konke. Ngoba ngikhuluma nawe nje
izolo bebe terminator i-life cover because angisakhona ukukhokha for 3 months. La bedonsa khona vele bivele ingenamali, imali ngangiyisave ngala ngangivule amanye ama-account asemaceleni. Baterminate i-life cover engane zami, baterminate ilokhuzane i-policy ye-funeral cover, yonke nje into yanyamalala, imali yemonto yami. As I'm talking to you, I don't have a car. Abantu abangazi close nje bayibuza kwenzakalani manje ngalo. Anginayo-ke imoto guys. Kodwa-ke ngithi thank you Capitec. Ungenza ukuthi ngithathe isinqumo esi-right ukuthi ngivele ngizale ka-forever guys. I'm on a new journey to walk with forever. I'm trusting God guys. Ngithe mangijoyine ngathi mongcwele, walk with me. I believe in this business so much. I have seen people beshintsha iy'mpilo zabo ngenxa ka-forever. I am seeing people namanje, a lot of testimonies la kulokhuzane ku-TikTok. Nabantu engibaziyo nje personally, they are earning money, you know. Ngizoshintsha izolo lami guys ngokuthi ngize la ka-forever. I don't want to give up. I refuse to give up. Yes, I'm going through depression even namanje. Mangicabanga imali yami ngibroke guys. You know, anginamoto, but I promise you, I'm going to come back with a testimony because of forever living. I am pushing. Anginasisizathu guys ukuthi ngi-give up empilweni. I have children. I have ama-goals nami personally, you know. I know I'll make it. I know if ngithe uNkulunkulu, if le business ishintsha abantu abaningi engibabonayo, abanye engibaziyo, yini ezohlule ukuthi ishintshe impilo yami, you know. I trust you. Ngiguide, nginike ama-strategy, give me strength. Ngisho sekuthiwa sengiphelelwa amandla, sengiyagive up, ngingagive up. I will make it. I want to encourage you, no matter the situation that you are going through, you are in right now. Fela sengazi ukuthi yonke into iphelele ezandleni iyashabalala, or yonke into izamayo akuzameka kuhlangane lutho. Lalela mntakama, bhuti wami, sisi wami, ungagive up. Fight. Ilwa. Asilole ingane zethu kuphela, silola nanathi uqobo lwethu. Even if awunamntwana, ilwa. Ungavumi ukuhlulwa impilo. You know, if you are looking for something, othi yazi ngifuna into eguarantee engizofaka imali yami khona ngazi ukuthi ayilahleki, ngidayise ngenzele imali. Noma kuthiwa uthi ufuna u10,000, you can come and join my business with me, the journey with me. There is money here. Uyazi ukuthi kunento ade ngisaba ukungena ka-forever because abantu bethi product yakhona iyabiza, abantu abayithengi. Guys, abantu bayagula. Abantu njengoba begula nje bafuna something ezosustain imizimba yabo. Abantu bano chronic disease, abantu banama cancer, abantu baphethe izibeletho. Abantu bayagula guys, bafuna into ezobaphilisa. Njengamanje abantu into engidiscoverile, abantu they don't mind to invest to any product ezosustain impilo yabo i-right, i-health yabo i-right. You know, ngithe mangifaka i-product yami ka-forever ku-restaurant group yala, within 30 minutes bese ngena ama-client awu-4 abafuna ama-tooth gel. Can you imagine? 4 people. Abantu bayawafuna, abantu bafuna amaphilisi ey'ngane, abantu bafuna izinto zokudetox imizimba. Guys, forever living is doing wonders, and no wonder abantu beyithenga i-product yakhona. Abantu okwayisebenzisa le product le bayifuna now and again, you know. So if you want to do something, if you want something ongayidayisa guaranteed, ngena ka-forever. Kodwa ngifuna ukukutshela something, ungangeni ka-forever uma uthi when uyasaba ukudayisa, when uyasaba ukukhuluma ku-social media. No, ngicela ukuthi ujoin i-business with me, walk with me, asisebenzeni, asenzeni imali, asishintsheni izolo lethu guys. There is no excuse. You are on your own. Akekho umuntu okuzirescue. Yazi ukuthi I've realized ukuthi ngisho abantu ngabaxoxela isitori sakhe sibuhlungu kanjani, akekho umuntu okuzwelayo. Abantu banandaba nawo, bayakulalela nje sorry, you know. But people, they don't care. Actually, people, they have their own problems, you know. So you are on your own. If you want to change your situation, join Forever Living product business.
Hello Mzansi, welcome to Mgosi waseMzansi. If today is your first time visiting this channel, please do the right thing and click the subscribe button. Nangisisi u-expose baka Capitec into labamende yona uyasho okokuthi bambulele aphila. Yet the people are complaining about Capitec. People have always been complaining about Capitec, but for some reason still in inqumbi inqwaba yema customers yet bantu bahlezi bacomplaina ngaleliya bank. Ucabanga ukuthi yini lenda kokuthi bantu bayithande kangaka iCapitec? Comment down on the comment section, subscribe, share le video. Mina nawe siyobonana kulenye lensha letako. I'm signing out. Goodbye.